Let us bazalwane be careful. Kungabi bikho lutho thina njengabazalwane esingama sikuyi masiyenza, especially okay. Wonke umuntu uyehluleka nje in life bazalwane ngoba umuntu senyameni sezwana bazalwane. Kodwa lathi ukuhluleka kwethu kwesinye isikhathi kungaba sekudeni noGcobo ukuze uGcobo besejaphula us out. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sometimes ngazi ukuthi izinto ezisho kanjani kodwa ngilento ngisho asone examples. Okay. Let's finish verse 7. Ngiyamthanda bafowethu. Ngiyamthanda bafowethu ngalezo sikhathi. Amen. Amen. Ngiyamthanda kakhulu. Verse 7. Baza kuthatha igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango izindlini abaya kulidlela kuzo. Amen. Amen. Verse 12. Ngokuba ngiyadabuliswe aseGibhithe ngalobu busuku ngibulale onke amazibulo ezweni laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenze izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe nginguJehova ukuzicebola eyenziwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu nje uthi ngiuNkulunkulu. Amen. Kodwa yonke into eyenziwa uNkulunkulu uyenzela ukuba icebo lifezeke. Awu amen. Amen. uNkulunkulu ke unguNkulunkulu wamacebo. Sanibonani bazalwane. Then njengoba uNkulunkulu wamacebo wenza izinto eziningi kodwa ezenzela icebo ukuthi liphumelele. Sezwana bazalwane. Awu amen. So uma ke uNkulunkulu ezenza lezi zinto ngoba icebo likaNkulunkulu liphumelela ngomuntu. Amen. Awu amen. Amen.
Hallelujah. Ngendlela icebo likaNkulunkulu eliphumelela ngakhona ngomuntu. Ngisho uJesu uNkulunkulu izwisho njalo bazalwana ngithi. Kodwa kwabiza ukuthi ewuboleke umzimba abe semhlabeni ebe ngumuntu. Ngoba emhlabeni mawuzophumelelisa icebo khona likaNkulunkulu kufanele ube ngumuntu. Awu amen. Hallelujah. No bazalwane kungaba khona ezinye izinto ezingaba khona. Kodwa icebo nje likaNkulunkulu ukuze liphumelele lidinga umuntu. Lenziwa kanjani ke icebo likaNkulunkulu liphumelele? Kunezinto uNkulunkulu azikhulumayo kodwa zingenziwa nguye, zenziwe ubani bazalwane? Umuntu. Kodwa lokhu kwenzela ukuthi kuphumelele icebo likabani? LikaNkulunkulu. Okay, ubani ofuna icebo lakhe liphumelele? Kodwa uNkulunkulu uzokhuluma icebo lakhe kubani bazalwane? Ukuze kuphumelele icebo likabani? Okay. So ma umuntu ephila emhlabeni kufanele aphile ngokwecebo. Okay. Wonke umuntu olisana necebo likaNkulunkulu ngeke azephile impilo emnandi ezeyofa. Nayike enye into emnandi ngecebo likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu liletha injabulo nangezinye izinto wena ungafuna ukuzithatha zona zingekho ecebeni. Sezwana bazalwane. Bese uNkulunkulu mawukhetha ukwenza icebo lakhe uyithole lezi zinto ziphakathi ecebeni. Kushuthi kukhona abantu okungenzeka bafe bengenazi izinto abazikhethayo ngawane ecebeni, kanti lezo zinto bezisecebeni mane bayalibalekela icebo likaNkulunkulu. Ngiyafuna ukusho bazalwane ukuthi ayikho impilo ephilwa umuntu emnandi neyala okuthokoza khona kanti ngaphandle kwecebo likaNkulunkulu. Nayike into ebuhlungu abantu abathanda ukuphila ngemithetho, kanti uNkulunkulu mayeyisa umuntu ecebeni unemithetho elawula umuntu. Amen. Amen. Sanibonani. Amen. Hayi bazanisani. Kunemithetho ebekelwa abadala, ibekelwa abancane. uNkulunkulu eyibekelela ukuthi ukuze phile lento engayisho mina njengoNkulunkulu efinyelele futhi kuyo nayi impilo kufanele iphile. Abantu abaningi bayafuna ukuhlusa lokhu uNkulunkulu akushilo, bekuhlusa kulokhu bona abakufunayo. Yeah. Kunezinto emoyeni wami kugcwele bazalwane ukuthi isikhathi sebandla, the Church of Christ, ibandla as whole. Yeah. Hallelujah. uNkulunkulu ukushilo lokho akabonga uNkulunkulu. Amen. But here's the thing. uNkulunkulu uthi ke akupositionwe the church ukuze lialanye nalezo zinto uNkulunkulu azithembisileyo. Sisuka enkonzweni weBhayibheli ekhulunywa ngezethembisa kabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Awu amen bazalwane. Kodwa ngiyafuna ukugcizelela ukuthi ngaphambi kokuba lezo zinto zenzeke kukhona into uNkulunkulu ayidwebela loyo naloyo ukuthi abe kuyo noma abe kuleyo position, bese kwenzeka lokhu uNkulunkulu akushiloyo. Singakhohlwa lokho. uNkulunkulu akakhulumi ngabantu. By the way, isikhathi
sabantu abangakholwa sibukeka singekho manje. Yeah. So angikhathali noma ungathini, uyabona nawe ukuthi indlela okuhlekwa ngayo ibandla neChristianity noma noJesu nokukholwa iyanda iba inhlekisa abazalwane into kaNkulunkulu. Akabonga uJesu. Lento yenza kube nzima ke bongakaqali ukuthi angangena ngoba nayo uhleka nabahlekayo kanti usemgodini. Nathi kunezinto ezamakholo esasiqala ukuzi-understanda kangcono kunangale siyasikhathi. Kunezinto esesihlala phansi sithi kodwa uyazi vele ngempela yazi. Ya uyazi vele ngempela yazi. I mean guys, ake sibeni ku-reality kusho thina njengabazalwane. Asibeni kuphi? Ku-reality siyibuke nje lento ukuthi lento kahle kahle vele uma umuntu uphila kufanele awukwazi, uyabona nawe ukuthi awunjani, awukwazi ukuphila ngalolu hlobo lokuphila. Awu amen. Amen. Awusanibona phela abazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Impilo engcwele iyashifta ebandleni. Futhi nathi sasinamahloni ngisho nangokukhuluma nangayo. You know why? Because indlela okwenziwe ngayo inhlekisa izinto ezingama-basics okukholwa kwethu zenza nathi manje sibe ashamed ngeqiniso. Oh, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kunezinto esifuna ukuyihlalela phansi manje sizicwaninge bese siyazama ukubuyela esayidini labazenzayo sizi-understand. Kanti bazalwane uNkulunkulu and makuphunyelele isiqhebo lakhe akumele understand inyama yomuntu, kumele understand uNkulunkulu. Now nomalo sifunda kakhulu ngomuntu umuntu wakhiwe kanjani instead of ukufunda ngoNkulunkulu wakhiwe kanjani. I'm sorry ukuthi wakhiwe kanjani kodwa uNkulunkulu ngubani. Amen. Instead sesiyafundisa ukuthi njengoba umuntu that's okay bazalwane ngizwe ukuthi ngithini, but into engikhuluma ngayo yokuthi bekunganjani sifunde kakhulu ukuthi uNkulunkulu uba kanjani futhi uma umuntu ahlala uNkulunkulu kuba kanjani. Ukholwa nebandla yindawo yawonke umuntu, kodwa makuthi uyafika fanele lo muntu atshelwe ngokuthi uNkulunkulu kangakanani. Futhi uNkulunkulu lalela awungisizi mawuzama ukungi-understanda ngisemgodini. Sanibona ngibazalwane. Amen. Awenze njani wena? Awungisizi. Ungi-understanda kanjani ngive? Ngoba futhi mina yikhona into engiyazi ngaphandle komgodi engikuwona. Now we want to understand your kingdom outside. There's something esibalekelayo masiza kuKristu. Sifuna ukuyi-understand, si-understand sikuphi bazalwane. Singaphakathi. And niyathanda nis-understand isuthi nathi ake si-understand nihlaliswe phansi understandani ukuthi isimali isikhathi esiphila kuso nesimo esiphila kuso isimo esikanjena and sikanjena and you need to understand and stuff. No, it's you. Yeah. Okufanele understand uNkulunkulu. Yes. Manje uyangidonsa ukuthi angize emgodini okuwo. Awu amen. Amen. Sihlale kanye mina nawe ngoba amahubo 50 akhuluma ngokuthi wena uphimisela ngomlomo wakho kodwa wena
uyabathanda nje abantu ababi uyahlanganyela nabo futhi wena namanga uyawathanda futhi uyakuzonda lokukhuza ukuqondiswa kusho ukuthi khulunywa ngomuntu okhulumayo kodwa futhi makufika omunye ekubonisa otherwise ebone otherwise akasikhulume iqiniso bafowethu ngane zakwethu awu amen amen posta phela uthi ngosami ubani siyabongela uyashada kade uyigcinile kwathi wafika umshado bese ubuka ama comment azothi ngiyazwa ukuthi ubuka ama comments azoba u2 noma lodwa lizothi wow siyabonga noyethu ozothi ngiwufakazi abese nina abantu abasinze ningahlanga that's why vele kunje ngoba nina niyagula nina into kanjani nje ukuthi uhambe uyohlanga umuntu ungazange umanzi akusho manje nabantu abangakholwa kusho nabanjani thina siyazama ukuyirizina lento kuphinde kube khona okunye phinde futhi senze njani thina sikurizile azana ngeke urizine umgodi womuntu ngoba ama emotions na yonke into yomuntu osemgodini ucabanga njengomgodi akuwo kodwa uKristu akazelanga lokho uzele to introduce himself hayi ukuthi wena introduce inkinga yakho ibe nkulu uyibani uthi ubani cha uKristu ezazisa kumuntu ethi uKristu mangifikile kuphela intando yogwayi ismoke siyaphela lento engithanda ngathi kuyabaleka ngoba mina ngimkhulu kunakho uqhili vele baleke nje uma nje umuntu ake wabakini awu amen kodwa sikulesi sikhathi webhayi akukho umuntu ofuna ukuma njengoNkulunkulu njengoba enjalo kodwa abantu bafuna ukuza bona njengoba it's okay kodwa nayo inkinga abafuni phela ukusuka ekubeni njengoba benjalo usuke noma sithi masibala sithi hawu yazi sesihlangana naye ngoJanuary ububona ukuthi ayingeke hayi umlomo ububona ukuthi ayingeke amashiya hayi ububona bathi ukuthi uFebruary hawu my just want umkhulu kangaka uma thina si understand izwi elisinikeza bona we are telling abantu abangakafiki na uKristu ukuthi uKristu lesimkhonza akasizani akanawo amandla ubani ufuna ukuze into elingena amandla now uNkulunkulu usebenzisa instruction ingakho bazansinezwe kaNkulunkulu sezwana befowethu ingakho kukhonani ngoba uNkulunkulu unika instruction to position abantu and wenza icebo lakhe ngabantu singakukhohlwa uNkulunkulu ngeke ngalenza icebo lakhe kodwa mayilenza futhi ulenza ngabantu inkinga ukuthi i-instruction leyinkinga yethu uNkulunkulu ukhuluma noMose tshela abantwana bakwaIsrayeli ukuthi ngalobu busuku la ngiyofethu niyaphuma nina kuphi la eGibhithe sezwana njengoba niphuma la eGibhithe khona into ezokwenzeka ngicela ukuthi nithathe igazi niligcobe noma nilibheceke lapha ya emakhothameni aseyinsikeni zala nina enikhona okay kusho nathi noma nabo laba baseGibhithe abonga uJesu kodwa bona lapha ekhona sekumele kube nomehluko wokuthi
noma sisezweni elilodwa kodwa sisezindlini ezingafani. During into yoku yini umntabo and stuff in there, yeah, umntabo. Looting, ne? Yes. Wathi uNkulunkulu angiqoqe ibandla. Ngitshela ibandla ukuthi lalani. Akekho umuntu ozophuma la eyoTapa. Futhi anizukuthenga ukudla kulaba abafana abakuthengisayo. Ngoba ngithi into lezivaliwe staff akuvaliwe ezinyishisiwe. So ukudla ngizokuthenga kulaba abafana. Number 2, anitabi. Ngoba uNkulunkulu uthekini asikho thina njengamanje la South Africa sisebushini. Wayesethi uNkulunkulu kimi ngizokwenza ukuthi maye umuntu ekhipha 10 rand ekhikhini etheni ngubuyisele mina ekhikhini. Amen. Uma nidinga ukudla ngizokuletha mina uNkulunkulu. Awu amen. So nihlalani la thandazana. Hlalani nami ningazixaki. It was Sunday. La goqa phansi ebandleni kaNkulunkulu ngithi uyabo sengishilo qedile. That Sunday entambama kwavela kwafona omunye umlungu. Wathi Pastor Junior, ifuna ukuza ukuthi kanjani into umlutho wakho isingisibazana ngengisikhulumile lesisi. Ngamtshela ukuthi sicina naso. Ngaphendula nje namphela wayekhuluma indaba ezimnandi. Isingisi sidinga ukuthi ungakhuluma indaba engathi ziba mnandi nje. Usiqhubele njalo. Yeah, ngathi ngakhuluma good news. Ngakhuluma nje indaba esiqhasayo bese uyashelela mfethu hawu kanjani futhi. Ushelela kanjani? Washelele kathi nje. Wathi ngicela ungibalela bonke abazalwane bebandla lakho. Ngizothumela iroli lethu ukudla. Kuze kube kuphela kudlula lesisimo. Lokho kudla sagcina sipha nabazalwane ngebona abazalwane. Shi noma kukhonza ingane la esontweni ehamba nokudla. Awu amen. Amen. Ethi uNkulunkulu ningawarisheke izitolo ezishila kuzona ezethu ngazi mina izitolo zami. Nisegosheni. Ningakhathazeki. Owakhipha 10 rand ethi uyothenga esitolo sikamakhelwane wahlangana nomunye kuya kuyothenga wakhipha 10 rand bamnikeza wona. Amen. Okay. uNkulunkulu ngizokwenza uma ukhipha 10 rand uthi uyathenga nawe uthola sesikhwameni again. Ngikhuluma nge-experience yami yaseGoshen kodwa sikhuluma ngale yakwa-Israel. Amen. Uthi uNkulunkulu nizogcoba ekhothameni ngcobeke ukuze nisile. Kodwa nayi into bazawona futhi sesibambeni. Isithembiso sikaNkulunkulu kuhlengo Israyeli. Uthi ngizohambela iGibhithe ngibulale khona yonke inkomo nabantu yonke into. Ngoba mina nginguJehova ngisekhulumile. Kodwa uthi uNkulunkulu esekhulumile ngiyafuna sibambe lokhu ukuthi uma abantwana bakwaIsrayeli babengaligcobanga igazi ngoba that was the only sign, the instruction yayithi nizosinda kanjani. Awu amen. Uma bebengagcobanga bengumIsrayeli benjalo bebezofa. uNkulunkulu akahloniphi umuntu, uhlonipha izwi lakhe nemiyalo yakhe. So wageja izwi noma ngabe ubani uzofa. Ungangafa enyameni, ungafa ithembisweni. Bathi bezamukela abanye wena ufe ngenxa yokuthi awuthathi igxathu lokwenza into uNkulunkulu ayishoyo.
khona into ekhulunywa uNkulunkulu yenziwe nguye futhi kodwa khona into eyenziwa ngumuntu. Ngitsho noNkulunkulu emhlabeni yena uNkulunkulu ezulwini. Bahlangana uNkulunkulu makhona into okumele enzeke. Ngeke uNkulunkulu akunika uNkulunkulu bakhe akunikele ukuthi ufloat. uNkulunkulu oflotile nje. uNkulunkulu ongeNkulunkulu. uNkulunkulu ohlazisa uNkulunkulu. uNkulunkulu ahamba edayisa ngoNkulunkulu ethi bukani uNkulunkulu unje ngami ezishoyela. uNkulunkulu uginqika namabhodlela abheke phezulu. uNkulunkulu okhothama kwabanye uNkulunkuluwana. uNkulunkulu ohamba eshoshoza oronda ashoshoza kanje uNkulunkulu. Abu uNkulunkulu esezulwini athi What kind of God is this one? uNkulunkulu bewazi ama-Israelites. Kodwa akashongo ukuthi ngizofika ngibuke kanje bese ngithi khale kucitshile. Wena umIsrayeli. No. Ngizobona ngegazi. So noma ikhala lakho licijile noma liyispatha uma igazi lingekho unyukile wena. Kungafanele unyuke. Ngiyafisa ukusho bafowethu ukuthi asuke la sikhona sihlangane nezwi laNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Yini oyikholwayo? If ukholwa ukukhuluma kaNkulunkulu subumi our risk asirisk uNkulunkulu ngoba sinesiqiniseko sokuthi lokho akushilo uzokwenza. Okwethu nje ukusukuma senze lokho uNkulunkulu akushilo. Awu amen. Izethembiso zakhe zinguyebo. But position yourself. Zihleleni. Akumuntu uNkulunkulu angenacebo ngaye. Kodwa umuntu akasihlele. Akahlangabezane nokukhuluma kukaNkulunkulu. Ujatshuliswa yini ukuhlala from January to December? Uhlale phansi impilo yakhe ifana nayizolo. Iphutha ngabani likaNkulunkulu? No. Ngenkathi ekhuluma ubekunikeza instruction. Wena usukuma wenze. Kunezinto sonke besithanda ukuzenza kodwa ukushintsha kwethu uthatha izisebenze noma singafuni. Ngoba sithatha instruction yokushintshwa kwethu. Uma ngibhema ngizobeka mina ubayifulathele noma ngiwuthanda. Ngithatha istep sokuhlangabezana ne-instruction kaNkulunkulu. Mangiphuze ethi unamandla ukungiyekisa. Instead of utshwala ngizothatha amanzi ngiwaphuze. Mina ngesandla sami ngoba bazalwana awuyithuku kanje uthi nangisuse ba uqhuma. Ufike ba uyithatheke. Angasenze kanjani? Ngibone bayigcina ngwangizekela. Noma yini oyenza iphambene noNkulunkulu ayizenzakaleli. Njengalokhu ne-instruction kaNkulunkulu ayizukuzenzakalela. Waqala lento kuyo namhlanje waqala ukuyenza. Unganjani uqala ukwenza okwehlukile okuzosiza wena? Okuzoma noNkulunkulu. Vele uqala ukwenze nje. Uthi ngiyasuka la ngiyokwenza. Bazalwane sonke sinama fears ethu. Kodwa izwi kaNkulunkulu aliphela awuvele uthi nje kuvele kuphela.
uyasukuma uhamba wenze njani uyazi ukuthi uNkulunkulu wathi ngumprofeti wamakhosi so I've been running ngoba ngizibuka mina umgodi wokuzaleka kabi umgodi othi I am nothing ungilandele ilokho nje ungaba nobukhosi angazi ngifika kanjani kodwa ngizwa sengifonela kuthiwa uyacela ungane ezinto awu amen angazi nami ukuthi kwenzeka kanjani ngiblock inaba bazalwane ngikhuluma ngefika ngenzela ngibone ukuthi akuwena wedwa kodwa uyaqala yonke into uyayiqala ngoba ubukhosi basikhali uyazi ukuthi I realized later ukuthi lesembukhosi obaze bacela bathi ngikhumbula kakhulu wathi thina nje siyayena ngisilana mawufuna thina size kuwe thina sizodrive size kuwe ngabaleka uyazi ukuthi ngisaba umuntu uyazi yini nje yangibalekisa yayithi mangifika lapha yana uNkulunkulu engikhombisa izinto engekwazi ukutshela undaba ezikansothini mawuna engikwazi ukubona uNkulunkulu ukuthi ngiqamba manje umuhle kanti ikhozi yalelo thini ngoba ubukhosi bakwanqumala lokho ubukhosi bakwanqumala ngenkathi kuvalwa isonto lami ngibona ubukhosi wafanele kubuyela ngoba sasizoba kanje yayizwe instruction kaNkulunkulu basalwana but ngasithola ngisemgodini wokuthi akekho umuntu ongangimele ngenxa ukuthi abantu uNkulunkulu abanethe qambe balethela ukuthi bangisize mina ngilalele ifear nokuthi angeke ngikhone so icebo uNkulunkulu abefuna ukufeza alifeze kahle uNkulunkulu yini bazalwane ubani baleka kwami bakhosi bakutheleza ubanda esabili ngoba khona nje message uNkulunkulu anginikeza yona ngathola indlela yokuthi ngifinyelelise ngothize khona uma sengibizwa kuloko uyazi ukuthi instruction eyenza umuntu aya khona uNkulunkulu ezinye izinto akazilethi ngendlela wena ozibuka ngayo uziletha ngendlela wena onjani bazalwane ongaziboni if it was that time nginihlebele mina ngabe angisave ubaba undaba ezini na wangifihlele uNkulunkulu wangitshela le waqala wathi your father is a king waqothinya kodwa mase ngiyabuya ngangazi ukuthi ngathola le yeah hallelujah ngifisa ukusho bazalwane ukuthi instruction izofikisa umuntu la kufanele aye khona sengiqedile sekukhulunywa kakhulu iyodwa kodwa into okufanele uyenze qala manje wenze lokhu uNkulunkulu afuna wena ukwenza ayikho into engenzeki ayikho into engaqaleki yiqale mawuke wayiqala uzobona amandla kaNkulunkulu amen ngiyabonga Ikamelithi Jesus sisinisa Baba siya ka utumolonke Lugu